Excuse mambuira yezalo. Excuse. Thulane. Ngizomshawuma ushumntana ayi1. Usilo mama ne. Excuse problem ayinkinga leyo. Mfethu kufuneka imali sibona kusasa. Jamlan. Muthi bengibuza ukuthi uzobuya nini? Okay, ngizobona ngawe. Excuse. Bafethu, mamelana la. Ngifuna la ebusuku. Ekhona khothi singaze sibuse ukuthi sifuna nda. Evos. Ehlathi nebhloma kuphi nina bafana? Ebethu mina sinendlu kaRas, hlala kaRas. Enhlekweni igama kwani? No, ehlathi igama lami bafethu. Ngumhlupheki yabo. Mina ngosipho nakazasisa la. Okay. Manje awungazi ngavaza ubhloma sokubala. Bafethu nizabe ninqedile bafethu. Sure. Ayipahla phezulu. Ayipahla phezulu. Ulandela kuma. Ayolambile manje. Yabonakala ukuthi la yasivaya esimashini. Ufuna sikukane la ngokhothana. Ngathi akagawuli lo. Benganomkhaba ungakani. Ngiyabonga ukuthi ningisize bafethu. Nabafowethu. Sure. Ngiyabonga. Khululeka nje wena siyofika edledleni. Ngihlala lana mfethu nje. Yabona ke uhlala. Oh, ngihlala lana bafana. Shumba ngomba kumnyama. Hey. Bafethu ngiyabonga ukuthi bafethu ningicoce bafethu ngoba bengiphile esiganyeni bafethu. Aningitshele vusi ngiphila nobani? Hayi buti ngihlupheke umama ushonile before shona bekahlala nobaba bahlukana and ubaba asimazi ukuthi bafethu man anginampahla bafethu niyabona ukuthi isimo sinjani bafethu. Hayi buti ngihlupheke zikhona impahla zikababa lezi wasishiya uzogcoka zona. Okay bafethu njengoba kunjalo bafethu ngicabanga ukuthi uyophumula kancane. Azwayo uzophumula ngapha kule kamuva. Mkhlupheki. Yeah? Lekandati. Mkhlupheki ngwana su tlamehile o fite mona mosebetsing wa tsa potlatso hobane jwale makgwa o tebetse ka baka la hore nkile dikgodu sa attende mosebetsing. So itlo ngwana se o tlo bona hore na re tsa jwang therefore o fumane tjhelete tsa di-blue card. Anyeza manje. Alright, thank you ngwana. Sure. Morena security he ska hana ntse o tshore magwa batla o mfa tšhelete ya ka e. Alright, ndati ya rona. Mr. Mkhlupe ne tlo go sane mona ndati. Mr. Mkhlupe ya ga le bona ndati.
then ditšhelete tsa gago tla di fumana Mantaha mago a re tla etsa go jalo ke wa tsebiso gore na o tlile o saenile dipampiri tsa go tsenana ga di tšhelete tsa go di fumana Mantaha ntate. No, ke a leboha. Ke a leboha morena. Thank you. So pasalang. Ke tla etsa jwalo Mantaha. Thank you. Hello. Teliwe. Yimi ngihlupheki. Hayi wena. Ngifuna ukukhuluma nawe. Hayibo. Uthomani ukhona. Yimi ngisaphumela ngapha. Ubuyaphi Mhlubeki? Jo. Hey wena. Usa exista. Yo mina ngicabanga ukuthi kudala moso wahamba la. Ngila edropini. Uthi kuphi? Edropeni. Ngicela ukuthola imali zami. Ahlangane. Okay. Ngizawudoja lo. Ngizoza ngizokubona. Okay, sharp. Hello. Ukuphi manje? Ngimele taxi senyeza. Okay. Sendleleni. Okay. Okay, sharp. Sharp. What is now detained by the opposition fighters as they swept the capital. We now face an uncertain future. Rumors that the national... Teliwe, njengoba le tsotsi le bengikhipha nje, how do you feel? Ayishawazi ngaphatheka kabi. Kodwa ukuthi anginamandla ukuthi ngiyenze njani. Yazi Teli, azange ngiphathe kahle lento le. Bengisengizitshela ukuthi ngiyolanda abafowethu be-hostel. As usual in Tripoli, unaffected. No, Teliwe, okuningi asukeke sokuqala usifika le khaya. Business as usual. Okay. Also be able to possess an act to show that it can be inclusive, it can be establish the priorities let's say. Baba, ukuphi mama? Akekho uma wakho mntanami. Uthi uya kumngane wakhe nami mangela mangabuye ngalesi sikhathi. Ngabe siphuma esikole ngalesi sikhathi Mbheka. Ayish uselate kakhulu. Baba sesiphumile isikole. Fighting the 6 months.
Ufunde kanjani namuhla ke esikolweni sisi? Ngifunde kahle, ngiqhubeka nje kahle noma singafundanga wonke ama-subjects. Wena uyaphi ma? Hawu, wangibuza umbuzo omningi kangaka kanti babakho akakutshelanga yini ukuthi ngiye kuphi? Hayi, yena ungitshelile ubaba nje, ngizibuzela nje. Ungitshelile ukuthi woye umnganakho. Ngibuza nje. Okay sisi, wena-ke uqedile ukupheka? Ngiceda kusoka ipapa nje manje, kusukudala. Okay. Uma ngibonisa umntanami i-ring enhle kanjeni. Hey ngiyayithanda yazi. Nazizwa ukuphi? Manje ngise-toilet. Bheka ubabakho mfowethu. Ayisayinhle ngiyayithanda. Yini nizashada? Ngizoshada mntanami. Yinhle mama. Yinhle. Jojo. Yes. Yena masimba owenzayo wena. Yena masimba owenzayo. Ngithume niwenza amasimba lawo. Ngithume ukuthi niwenza amasimba lawo niwenza. Ngicela ukuthi nihlale la. Yena masimba lawo ungabonayo la. Sipho. Ngiyabuza yena masimba ungabonayo la. Kulo muntu sibale. Wona vusi. Wenza lo mntwana. Besamenzi ne-expose. Ngithe. Ngitheni ku. Manje. Yena masimbeni wenzayo. Yena masimba wenzayo. Yena phezulu komntwana. Yeni. Angifuni nonsense ngithe no interfering. No interfering angithi. Manje yena masimba wenzayo. Ulona boss kunini kumkhuza nami. Phakama. Sisi. Nazi. Nifuna ukuthi nina la nizoyenza amasimba la amahata azongishizila So boss. Ningazongigulela ni. Sipho. Bengikuthembile mfana wami. Awulungani. Disappoint me. Ulona boss kunini kumkhuza boss. Bafana. Ngiyabuya kwamanje ne? Sure, asante. Usibonge. Sure boss. Mara yabona mfethu into ethunile wena. Wena bayizisa. Wena sathi ungazofuna ukubulala wena. Ungazofuna ukubulala wena. Ungazofuna ukubulala. Ungazojika ngami nokuthi sithule lesipani wena. Wena sathi ufuna ukushamisa. Ungazami nokuzama mfethu uzobeka phansi mina. Ungazami wena nokuzama. Uye kukuzikhalisa la ngizokshanta. Asivayi sobheka ukuthi uboss uvayile na asivayi. Mema Itaba. Yebo baba. Man, nayi ingane yakho ngiyitholile ihamba nabanye abafana. Hawu ngiyabonga futhi. Bayibamba labafana bafuna ukuyidlemula. Hawu. Yebo ma. Mntanami sibongile. Niyajabula nentombazane. Ubani lokuthathathile sesi? Abafana bathi. Hawu ngiyabonga futhi mhluleki. Ngoba ngibona labafana laba bafuna ukuriba lo mntwana lo. Hawu nibonge kakhulu baba. No mama ngibongile la. Ngiyabonga baba. Thank you mama. Sisi. Senza sala kahle. Sisi usale kahle ne. Thank you. Ngiyabonga sibongile. Bafuna ukuthi Uzonya wena Mthoma. Zothola wena. Oh.
Hello. Ke nna ona se ke fihlile. Okay, ngilinde lapho ngiyeza manje nje. Okay, sharp. Mona re tshonya motho kona ana mona na se le matlo di man. Au. Ka anti ko yena mzomana. Ka di bona khia men. Hemo ke ale. Tena yena. Mzomana ke yena mtu. Atla go ba nna. Ke mo she. Oh! Mfupelo. Oh, puta uqale futhi. Ngiyacela puta. Asengene nje. Oh, sleazy. Ngikhona njani bete? Dala ngagcina Hayi, masana sesosixoxa khona azikuyabanga. Itse wa batla ka ntle ka bona sentse ke hatse. Hayi, masana. Yase. Mzomana ke tsanga mtu. Rina. Rina is a girlfriend yayi. Ihlobona njani? Ulukile mjomana. Deli. Yini? Hom. Yini mjomani? Ngoba ngivuswa umsindo mina sengize ngiyaqoka. Sengicabanga ukuthi kuyile into leyana yangalilalanga. Kwenzakalani kanti? Boyfriend yakho khona ngale. So khuluma ngayiphiki boyfriend yami ke manje. Ubani loyo? Uthi uyazi namhlanje ngozala wena. Yini mjomani? Yinde. Omas. Bantu. Bani mjomani niyazi kanjani ukuthi ubani? Ufuna ingushe. Ufuna ingumana. Kodwa nawe msheki. Kumana. Yini mhlupheki? Abakho ayenze bayazwa. Antse ba iphiletse, ntse ba ya hantle. O sleazy mo ke dulang teng. Jona mo ha ke dule ke le mong, ke dula le Abujabulane le ngwana ka. Ai tshena wa nqaka. Ha ona le ngwana, o tluile hae kwana. O go lo batla mosebetsi Gauteng. Jole no tlo batla mosebetsi tlo etsa ngwana. Che o sleazy. Ngwana ke mentse ka phoso empa mo Gauteng ke tlile ke tlo batla mosebetsi. Ka kontjwe tse ngwaneso. Ile go ngwana wa hao ke ngwana Jabulane kapa ke ngwana mang? Hai, o sleazy tse ke taba tse telele. Hobane ngwana ke ngwana wa abuti Mhlupheki. Mpa abuti Mhlupheki e la ka qetella anhlala. Jwanong ka lo dula le abuti Jabulane. Che ngwaneso ke kgathetse ke batla lo go bala. Fela taba ena ga tla ke ga ibua tsatsi le le. O lokile he osi. Hle ngwaneso. Mr. Chairman.
Nkosami. Awusebenzile uyindoda wena. Yabona wena. So. Mr. Killerman ish njalo usebenzile ish wazi ngicabanga ukuthi lenja le angasenze njani because nizoshada this week uyabona nalo mancane lo bekhuluma naye so into engiyifunayo umfuna ukuthi lenja isibophele ehlaya endlini nje kuphela into engiyifunayo no problem njoma Kila limalanga mfethu. Ish. Oh. Ish. Mr. Killerman. Yeah, ish. Nazizwe. Okay, Mr. Killerman. Uzolala ni. Okay. And then uzoba grinding then ngani mayibuya ngizotshawuthila ngathi. Okay. Sharp. Sure. Yeah, wait. So. Hey. Ngiyo. Awungitsheleke wena unozizwe ubuya Bengibhale homework umngane wami. kuze kube ilesikhathi. Ma. Nozizwe. Ufuna babakha kwenzeni? Uzophinda uzobona. Uzophinda. Thanda ukusikhalisa lo. Ubamba baba mina phela seyangihlula ngamandla. Mamela. Ulala namhlanje yezo. Ngoba ngadle kunomvakashi ne? Okay. Hlale ngawazi afuna ukukhuluma. Wazi ufuna udisturb umshado wethu. Yes. Wasakhathu for la ngale. Kunele umkongoda ngaphi? Bengihlezi nosisi wami sisilithi. Okay, uba la uzobisa. Ngizombuka. Sawona sis. Ubani igama lakhe? Usisilizi ukujabula. Kunjani? Ngitele kayindathi. Waphile. Waphile. Umsele yashwa. Achinda temzerike. Nizikela umdati. Mdati. Okay. Tutuzile mthimkhulume nayo fast. Keke yakhuta. Okay. Awusheke Tutuzile. Njengoba usisi wakho sekalana ke mina ngoba mina ngimazi but akunankinga manje. Ufike nini? Ufike namhlanje. Kodwa angazi ukuthi uzoba nayo inkinga ukuthi ahlale nathi kwesikhashana. Anginankinga ke Tutuzile sithanda sami. Inkinga ukuthi vele bengimangela ukuthi ubani. Ngoba amelanga uhlobela nabangani abakhohlakile abala iguli. Mama uthi usisi wakho ngiyakhola but anginankinga ukuthi noma ngahlala kwesikhashana nathi. Kuyizothoba igama lakhe. Usisiliza. Sisiliza. Ngiyamkhumbula lo bekangena ePietersburg eSecondary eSandile ne. Bekafunda nawe. Ngiyamkhumbula. Emakaseke wakhula. Ungamkhohla kanjani usisilizi kodwa sithandwa sakho? Ngeke ngimkhohle. Maka bese ngimkhohle uma ngikhumbula mawuthi sisilisa. Kulungile ke. Shazi ngikhathele. Hey, nale train le ngihambise isikhathi eside ngaze nganala ngavuka mangayolala nje. Masambe sona.
ne kopa re kaleng sefela ka mora sefela sa sepo se felelang tse ne re rapela mme tle re tswele pele ka mosebetsi gore jalo la bona ntate re a le tisa ntate ka tlasa mogau wa gago ntate ka lebitso le maatla la jesu kristo wa nazareta in jesus name amen mojomane modlogo ka letsatsing le wa dumela go nka dele wa mosebibe mofumadi wa gago na ile wa mosibina wa dumela hongre mojomane ndlovu ibe o monkele monna wa gago na a ka shebole yebo baba umfundisi ngiyavuma ukumthatha umjomane kopa direng tsa banyadiwa di tla di le teng ne kopa re tlhonofatse direng tsa banyadiwa modimo ntate ka lebitso la jesu wa nazareta ntate re tlhonofatsa direng tse tsa banyadiwa ntate modimo wa gae ka tlasa mogau wa gago le lebitso la ntate ka lebitso le maatla la jesu kristo wa nazareta amen ke nka renyeng ke fa mojomane a tla kenye hoile se se delo lange a ntate mojomane ke yo mokenyi yone ya monna gago jale ntate mojomane se le kopantswe semmuso ka lenyalo e se le mme le ntate tsatsing la kashego o ka mo tshwara ka letsoge Umfundisi nithi lento le ayihambe kahle la stop it umjomane ushada yeba ushada ungazi umntana womuntu umjomane ushada yani awuboneni ukuthi umshado lona wena mfana angazi mina hey yona ungazi umntana udoti lo okhulumayo wena angeke ngize ngikulalele umfazi wami lo ngimlobolile khila mina musho ushada hayi ukuthi yeah, Paul, come here, umshado wakithi sowulungile ngokuphoswa amosheka lo mfana uyangena la wayenze ubusukusuku mara umshado salungile into zonke zilungile umshado ufumela phambili modimo a sireletsa letsa hantle ebe re tsameng hantle ya lonne le hantle le dikoloi le ditseleng go be le kgotso le lerato awusho-ke nozizwe bokuphi wena ngomshado wami wena uyiphethe ne khona manje abantu bebakhona laphayana bayabuza ukuthi kukuphi wena yini kwenzakalani ngawo Ngiyaxolisa mama ukuthi nje ubaba naye ngiyakuthatha kahle okay sisi sengizwile-ke ake uthi ngibona usisithandi kancane sakuye sibonane mina nawe akusimuvele okay ma
Oh, Deliwe mngani wami, awuhlukane noNozizwe. Yesixoxeze thina abantu abadala. Ngibatla 100 ntwana. Ubuye njalo nyalo yini? Man, senze. So batla go ka jile. Ke gata go tlola ka mshono ka bona. O rata yo bona ka nqe. Gata go bapala ka nqe. So batla le be sa ba ka nqe. Mantolo. No problem. Hey mnganami. Ubonile ukuthi ube njani umshado wami? Uyindumezulu yomshado Nkosi yami. Bengacabanganga uyazi. Hey, wena mngani wami Deliwe, khona lokho kushaya amanzi. Mbando yamfanyana loyo wangena wazama ukuthi aphazamise ngomshado. Athi ukulobolile. Yazini mnganami? Eish. Asiyeke leyo. Lo yamuntu lo yaphela kuyiroloni yami yakudala. Sweetie. Sathishele kancane sabo. Okay baba, kulungile. Ngizakubona mawubuya. Sithanda sami. Uyakhumbula la bengihlala khona? Ngizwa ngabantu ke masengibuye emshadweni bathi ubhuti uMhlupheki waqoshwa. Umhlupheki lo wamqosha la. Oh lo beka la. Yena loyo. Yini inkinga? Hayi angazi bathi kunomunye lo bhuti lo oshada uDeliwe lapha emshadweni bengiye khona. Uye lo othathele ubhuti uMhlupheki indlu yakhe. Ubani? Lo uhlala ngapha mawudlula kulesikhathi. Yena umjomani. Lo qeda ufika manje. Bayashada vele. Base bashadile. Nobani? Deliwe. Lo uDeliwe lo ngakhipha uMhlupheki anayo. Umthathele indlu umthathela nomfazi. Manje uMhlupheki ugcina phelela. Angazi ngoba uMhlupheki ube afika lapha ya. Avuva ya umshado wabo. Angidlali isithando sami. Ubhuti uMhlupheki ongonga kahle kahle. Ngizothi angitshela. Awutshelanga. Ngizothi angitshela ngizokuba. Hayi sozokhona. Yo. Hayi. Lekai. Ulale kanjani sisho? Ngobetse handle lona lo gobetse jwa. Hayi silele kahle nathi. Makuhle ukubona nje. Manje awusho indlela esuke ePietersburg nje asangihlangana nenkinga nje. Ke fitile handle ke mpa ke kopana le mathata. Aslisi la sithando sami. Ne tlokopa hore le nkhaphe mole ka sheko. Ke batla lo rekela ngwana ka diphapha so bana sana tsona. Hey, sithanda sami. Mina ngizokhapha ngofisa kwami. Manje ngikhathele ingabe kakhulu izolo. Mawungaba njani ukuthi sisilisa kukhapha? Angazi oslisi ukabaza ukhetha mai. Ke khathetse ngwaneso. Ke tla bona ka tsatsile. Hayi kulungile ke. Sengizohamba ngingedwa akunankinga. Yeah, straight forward. Emjo man sinza. Allah tinja. Isikhathi mosha umshado wami ucanga ukuthi umnandi. Nobe umnandi na. Nobe ngekho mnandi. No khila mina. Wena kumnandi mamosha umshado wabantu. Phela mfana uzokhaya imali mfana. Athi ifuni imali yakho.
Uyabona indaba leyenzeke la. Ungalingi ukuthi ivuku uDeliwe. Masuka la sifanele sishone ekasi straight. And then sikwalingi ukuthi sixoxele umuntu lokwenzakalani nje. No problem Njoma. I never get next uDeliwe. Batseke ntjawo ya khale. Killerman Arvai. Tabena ifele go nge speed. Ayifele go Arvai. Matrasi Makama chimbosi entu mamu mfelogas Wakala wakama waparazikazi King pop Matumo fekasi Bangita mapopcorn Aqualis drug Soti bala mokulufa Napontonza machasi Isi flow zela mani na ulofagasi Leli note matote Lumbala litu siamasi Kudu makali please Kules on your ways Bambi Santa Sami with my people let gas Kudu makali please Kules on your ways Bambi Santa Sami with my people let gas Kudu makali please Kules on your ways Bambi Santa Sami with my people let gas Come on Duduzile Kala sikhulumisana ungayizwi lento yesana Wazi ngijabulana anginazo isikhathi samagame sengikhathele ukuba ngikho into engizoyikhuluma nawe nje ukukhamba Akulungile Duduzile mafuna ukuhamba bahamba Ngeke ngibonile ukuthi awusangidini Misale kahle Misale kahle nabantu Mbona ngone no etse Jwale re bitsang yona Hai sa tseba le nna tlamile ke reng ha ba tla tsamaya kona o tswile ha e mo bona nto o tla teng mara tshiki tseba o tlo gutla ha re motlole mhlomo o tla ne ke mentsa motho ke mto pa strateng ke re ke kenya ka motho metsa motho ko o hlotse mhlomo jole o hapwe ke pelo ka ntshwere yentse mara ne o tla gutla ke tse Awusho-ke wena ungibizeleni awuboni la ukuthi kunani Man Pepsi you know man sizokhuluma mfethu yabona ngithengile nekhuli mfethu hawo ungakhohlwa-ke bhuti ngiyabonga kona ukuthi ungithengela le kholi yakho but ama-game no more games man bamba mfethu bengithi ngithunele ihenza ngithi nazobona ukuthi but uzongikhumbula okay sharp Oh, Duduzi. Oh, Putunfope. Oh, here, Pips. Are you two or one last up, Putunfope? Pips, man, I say get business. I saw him, so I sent him. Okay, good. I don't like Sesithandi. Wazi ngempela man nomambheka wazi noKiller Man yafanele nje. Wazi ngabona indumezo lenkulu emthatha. Kanjani Killer Man? Lapho uqinisile lo. Hawu futhi washo kanjani? Aphela ngithi njengoba bokushada thina. Bekuyi best man yami yabona wena uyi best lady eka my wife angithi. So mina into engifunayo ukuthi nje manje ngahlangana nje
yabona next time kube yi-best man yakhe wakanjani lapho uqinisa no problem nje uma ayishaya kahle ishaya ngempela futhi ngempela nje usho khona ukuthi singafanelana ngempela awubona lapho uthi nje ngikhethe kahle ngathi manje ngikhethe isitolo wena nozizwa awusizwa izinto zabantu abadala yesus Sithandwa sami ngiyaxolisa ngale nto lengiyenzile angisahlola ngiphinda hayi anginankinga bhuti Mhlupheki kodwa into engizokutshela yona kwamanje ngicela ungasaphindi lento le wangiyenzela yona no mfethu yazini ngicela ukuthi sikhohlwe ngayo yonke into asibhekane nethando lethu hayi uthi ngilalisa ingane ngoba seyilele manje Asiphuzeni ke. Moses. Right? Yeah. Batsane ngena ba ngopile ka change. Mara e sharp batsa. Jabulani Sirati, remetseng ha re tsamaya. hayi masambe bhuti Mhlupheki noma ufuna ukukhuluma nabo labantu hayi angifuni ukukhuluma nabo suka anginankinga bhuti wami nawe ihlala yazi ukuthi lento isifebe leso Ha ngwaneso, kanti ufeba ka speed nje. jo nna ke bona e le wena Sefebo ba no qeta le fihla bona so nkile le monna ibile ne ke tseba Mhlupheki le monna ka masambe bhuti Mhlupheki sekele la sukani Esipho sure boss uyazini mfana ngifuna ukuthi uthathe uvuse mfana niyedawo kumjomana obheka ukuthi ukwenzakalani lapha ya angifuni ngibhayizise bafana ngithi yeah ngifuna niyedani check ukuthi iscout usamba kanjani gen fokolo kwenzakalani lapha yana thatha uvuse niva
masisuke kusini siyofika la alishona masisuke